Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela. Kuhlala kuyintokozo umbukelo impunga yesintu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. Kule channel bafowethu siyachushisana kakhulu. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu ongaka subscribe. Bafowethu lemphilandaba sinembiza. Yintsha lembiza le. Lembiza lena bafowethu ihlanza isibeletho kubantu besifazane. Ibahlanze nabo, ibakhipha ukungcola. Konke ukungcola okubhekana nomuntu wesifazane iyakwazi ukuthi ikhiphe, ihlanze isibeletho. Nensizwa ngokunjalo nazo ziyakwazi ukuthi maziyiphuza bese imthambi ivuleke zihlanzeke nabesifazane ngokunjalo. Kodwa ke lembiza abafowethu ikhuthazwe kakhulu kubantu abaganene abayindoda nomfazi. Kungani izokhuthaza kubantu abaganene abayindoda nomfazi? Ingoba njengoba kumuntu wesifazane ihlanza isibeletho, hayi umntwana ngeke angahlali. Maningi amathuba ukuthi njengoba isibeletho sakho sesizohlanzeka nemthambi izovuleka kuwena nsizwa, umntwana uzohlala. Umntwana ke ngeke angahlali. Ingakho ikhuthazwe kakhulu kubantu abaganene. Kuyenzeka komunye umuntu uthola ukuthi abantwana mhlambe baloke bechitheka, izimo mhlambe ezithize abhekene nazo okhalweni lakhe. Kubalekile na ukuthi ayithole lembiza, ayiphuze, imhlanze, imsusele okungcola, ngaphandle ke mawukuthi ke mhlambe ke bachithwa yinkinga ezithile mhlambe eziqondene nemoya, kusuke sekufanele ukuthi ke ulungise imimoya yakho ngaleyo ndlela ekufanele ukuthi uyilungise ngayo. Kodwa yona iyasiza kakhulu bafowethu uma nje umuntu mhlambe nizama ukuthola abantwana bengavumi, anike nizame basizile abanye, nawe ngenze ukuthi mhlambe usizakale. Ngoba kubalekile ukuthi uma uthole ikhambi ofuna likulekelele entweni efana nale, ikakhulukazi ukuthola abantwana, uzokhumbula ukuthi abantwana bayisipho esivele ethongweni nakumkhulu womkhulu. Kubalekile ukuthi uma ufika nento enjalo niphahle uma uthi niyaphahla, nithethe emsamo nishisa impepho uma uthi nishisa impepho, nibabikele abantu abadala ngalelo khambi eniliphethe enifisa ukuthi limlekelele. Uzokhumbula ukuthi umntwana akakhiwa imbiza, kodwa imbiza izolapha isimo okanye isifo esisuke sikhona okhalweni lakho esenza ukuthi umntwana angakwazi ukuthi ahlale. Njengoba ke uzophahla ucele kubantu abadala ukuthi leli khambi engiliphethe ngiyacela ukuthi lingilekelele ukuze uma seningipha umntwana akwazi ukuhlala, abantwana bangasachitheki. Nebala lelo khambi lizokwenza lento ekufanele ukuthi liyenze. Abantu abadala ngeke balibulala, ngoba omunye umuntu ukuthola ukuthi abantu abadala bafuna lutho azosizakala ngalo ngaphandle kokuthi aze athinte bona, akhale kubona, kube yibona abamnikeza usizo. Ingakho ke kubalekile ukuthi noma ngabe yinini uma uhambile wawufuna into ezokusiza noma ezokulekelela, phahla ubikele abantu abadala, ubikele lo khambi le. Abantu abadala bafuthi bayinkinga, abantu abadala. Hayi mina ngifuna ukukhuluma ngabantu abadala bayinkinga kakhulu. uNkulunkulu futhi wabadala ngokubazi ukuthi vele bayoba inkinga. Ingakho yena azithatha wazibeka emuva ubona wababeka phambili. Abantu abadala bayinkinga, abantu abadala. Kubalekile ukuthi sibahloniphe bafowethu abantu abadala. Amathongo ethu asiwahloniphe bafowethu, siwakhumbule. Nawo azosikhumbula uma senza njalo. Kodwa masingawakhumbuli nawo ngeke azasikhumbula.
Le mbiza ke bafethu iyatholakala khona la eMphelandaba. Uma uyidinga nje kubalekile ukuthi ufike. Laba abaposelwa abafethu sekunzima kakhulu lezi zinto lezi ukuposeka. Ingako neyogathi amadoda angathi sizotholakala leMphelandaba kuphela. Kodwa ke mhlambe ke laba bakude sizobanikeza lene upowder, ikhona lene upowder okwazi ukuthi sikuposele yona, uthatha ubisi nje uyiphuze nobisi noma uyifake kuyogathi mawuthanda. Hayi ke emva kwalokho kuzobe sekulunga. Iyatholakala ke bafethu lembiza la eMphelandaba. Uma ukuthi uyidinga nje uzokwazi ukuthi uyithole. Ngiyacela kulo mfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami, hey.